noke nibuza uSosha no Ballistic ukuthi ngesikhathi beqala umculo babe recorda kuphi. Nike nibabuze nje abafowethu bayaphila lapho uMapholo bamaqadi ayaphila la. Niwabuza ukuthi babe recorda kuphi. Ngifuna ukunitshela ukuthi umculo ngwazi kangakanani bafowethu. Kodwa kukhona ezinye izinto thina esihamba sifike thina abantu esithanda ibusiness. Esihamba sifike la sibona khona ukuthi this is not helping me in any way. So noma ngakhuluma ngakho noma ngangakhulumi ngakho akungisizi ngalutho. Kodwa for igama lakho nobukhulu bakho neinfluence onayo ngokomculo ngibona ukuthi angiphawule ngawe Khuba. Uma kukuthi ke ngiphawule kabi ngicela ukuthi ungixolele mfowethu. Uma ngabe ngiphawule kabi Zuma umfana wami oqala ngimzala kwaZuma eMpendle ngiyusibali impela koZuma futhi ngenza kahle nje. So ke uma ngabe kukuthi ngiphawule kabi Msholozi ngiyaxolisa. Uma ngabe kuthi ngiphawule kabi Mcineka ngiyaxolisa. Kodwa ngibuka ukuthi uKhuzani usesigabeni manje sokuthi akabuyele enkandla uKhuzani ayoqala phansi enkandla kulungile semkhulu useestablishile njengomuntu but uma ukhumbula njengamanje into yakhe ibisifuna ukonakala. Kodwa kule album le inhle kabi le album iyamlungisa uKhuzani le album. Ezinye zeingoma ngiphawule ngazo kodwa kunezingoma eziningi ezimlungisayo uKhuzani njengoKhuzani lo esimaziyo owayethi sixosha amambuka. uKhuzani lona wayethi inje emnyama. uKhuzani lona wayethi bahluleke bonke. So ke ngikhulumela lokho ke bafowethu ukuthi uma ngabe uKhuzani engahlefe emculweni kufe umculo kaKhuzani bafowethu umculo ungalimala. Ngicela ukunitshela uma kungahle uKhuzani kuthiwa into yakhe iyonakala umculo ungalimala ngoba uyigama. Yingakho noma obaba uphuze ekhemisi bengasakhiphi ke njalo njalo, obaba uwashela imhlophe bengasakhiphi njalo njalo, onjahana ukufa kumjahile umfoka Khoza ubaba wami bengasakhiphi njalo njalo. Kodwa akukwazi ukuthi kungathiwa kuhlaseleka laba abantu ukuthi behlaselwe ngendlela oshwi nomuntu ekhaya kuthiwa bahlaselwa ngendlela yokuthi bethiwe abaselutho ngoba umculo ungalimala. Kusho ukuthi ngeke sibe consistent noma into yethu ngeke ilandeleke kahle ngendlela okufanele ilandeleke ngayo uma ngabe thina singakwazi ukuyibekela umlando siuqophe siugcine umuhle umubi unjalo. Igwili akezime bakithi ukuhijack umculo. Igwili azingene ngeside lebusiness zenze ibusiness bese zingabagoni abaculi. Sicela ukuthi igwili zingabagoni abaculi ngoba kuyawulimaza umculo lokho. Kuyawulimaza umculo lokho. Lapha ke bizo lami Khuzani Mfoka Mpungose. Isicelo sami sithi buyele enkandla zama ukulungisa ukubambisana kwakho nomuntu wenziwa business wise. Wenza kahle kakhulu nomfoka Mpungose nomfoka Khuzwayo umfoka Nondindwa umfowethu ingoma yakhe kunengoma enibili engithanda ukufa ngidlala zona zodwa makuthiwa ngiyahamba umfowethu uFalabo ngidlala zona zodwa lena ethi inkani yami nalena ethi kuyaliwa ngidlala zona zodwa izona ingoma zami zika December lezo kuyoze kushaya uJanuary. Kodwa ngicela ukusho ukuthi angisho ukuthi naye akenzi kahle kodwa kukhona leya element lo wamsoco nje aningafike benithi manibambisana nonke nobathathu ngoba ayikho into embi phela ukuthi iginci zibe mbili kumculo yedwa. Angikhulumi ngoFalabo angisho ukuthi uFalabo akasuke kodwa ngithi lungisa ubudlelwano bakho nomuntu yenziwa nawe umuntu yenziwa la ukhona khona ukuvume lokho mangabe ukhube hamba ekucabanga nihlangane ngokwebusiness nenze ibusiness relationship kube it's about business and business only bese bafowethu nikhanda umculo. Ukhuba buyela phansi mangithi buyela kwaGuqa mfowethu ngisho ukuthi buyela lapho ubhala khona lezi ingoma owawuyibhala in your first 5 albums. Hamba mfowethu uyohlala kuleyo ndlu owawukade ubhala kuyo lezo ngoma. Hamba uyohlala kulelo gceke kulelotshe kulosothosha owawubhala kuso. Hamba uyolala kulelo cansi owubhala kulo ngoba akunandaba lokho kwemqhudelana enikwenzayo nontanga yenu ningcweka. Asinandaba thina nakho. Into esinendaba nayo kakhulu umculo and the legacy of umculo ngoba nisazohamba emhlabeni sisazohamba emhlabeni umculo ofanele izingane ziwufica uphila njengoba nani niwufica uphila. Izingoma eziningi enizibhalayo nenikhiphayo nizisusela emaculweni akabakhona mancane kabi amaculo eniwaqophayo niwasusa phansi mancane niwasusele emaculweni akabakhona nani ke shiyana into ezokwenza ukuthi izingane mayifika zikwazi ukususela amaculo lapha anifice nikhona.
ayikho inzondo, umbono. Uma ungamukeleki umbono wami ngeke ngithukuthele. Uma ngabe ngikhulume kabi ngiyaxolisa, kodwa yilokho bengithi angikubeke njengezingane zakithi. Ayizondi kabi